Kudala ezweni elikhulu, elikhanyayo, eligcwele amaletha, kwakukhona umhloli wamazwi omncane ogama lakhe lingu-Alpha. U-Alpha wayethanda ukubona amazwi futhi ethola amagama amasha yonke indawo. U-Alpha wavuka, wagqoka isigqoko sakhe esikhulu somhloli futhi wanquma ukuhlola ihlathi lamaletha. Ingabe nikulungele ukujoyina u-Alpha ngohambo lwakhe? Asambe. Njengoba u-Alpha ehamba ehlathini, wezwa umsindo okwabazelayo. Kwaku-Apple ingwenya. Sawubona Apple, kusho u-Alpha. Wenzani namhlanje? U-Apple wamamatheka, wathi, ngiqoqa ama-apple. Ungathanda elilodwa? Yebo, ngiyacela, kusho u-Alpha. Wabe esethatha i-apula elikhulu elinojusi. Bangani, uletter A uyenza yiphi sound? Yebo, kunjalo. Ungakwazi ukucabanga ezinye izinto ezicala ngoletter A. Ngemva kokuvalelisa u-Apple, u-Alpha wabona into igxuma phansi naphezulu. Bekuyibhola elinkulu eligxumayo. Sawubona Ball, kusho u-Apple. U-Ball wagxuma wathi, woza ugxume nami Alpha. U-Alpha wagxuma phansi naphezulu, edlala no-Ball, ethi bounce. Uletter B uyenza yiphi isound? Ningathi bounce nami. Asithi b. Imaphi amanye amagama aqala ngoletter B? Okulandelayo, u-Alpha wathola ikati elihlakaniphile lihlezi kweduze kwekhekhe elimnandi. Sawubona Cat, wenzani ngalelo khekhe? Kubuza u-Alpha. U-Cat wamamatheka, wathi, ngibhake leli khekhe, kodwa ngidinga usizo lokulihlobisa. Ungathanda ukusiza? U-Alpha kanye no-Clever Cat bengeza ama-cherry phezulu, bethi cake. Uletter C uyenza yiphi isound? Ningasho lokho nami? Kusenjalo, u-Alpha wezwa umculo omnandi. Bekuyinja idansa ngasechibini. Sawubona dog, ngingakwazi ukudansa nawe? Kubuza u-Alpha. U-dog wankonkotha wathi, impela masidanse. Bobabili badansa, bezungeza, becula. Dance. Uletter D uyenza yiphi isound? D. Niyathanda yini ukudansa? Ngiboniseni umdanso wenu bese sithi D. Njengoba u-Alpha eqeda umdanso wakhe, wahlangana nendlovu enkulu. Sawubona elephant, uphetheni? Kubuza u-Alpha. Iqanda, egg, elinkulu, kusho u-elephant. Hawu, likhulu kakhulu, kusho u-Alpha. Ndawonye balithwala ngokucophelela. Iqanda, egg, bethi egg. Uletter E uyenza yiphi isound? Ningasho lokho nami? Imaphi futhi amagama aqala ngoletter E? U-Alpha wayesecishe asekupheleni kohambo lwakhe, lapho ebona i-finish line enkulu ngaphambili. Asigijime siye entanjeni, kusho u-Alpha. Wayesegijima ngokukhulu ukushesha ethi finish. Uletter F uyenza yiphi isound? Singakwazi ukukhuthaza u-Alpha sithi finish. Lapho u-Alpha efika entanjeni, bonke abangani bakhe abasha bavela ehlathini lamaletha.
ukuze bamujabulele. U-Apple, u-Ball, u-Cat, u-Dog kanye no-Elephant. U-Alpha ube nohambo olumnandi, ehlangana nabonke abangani bakhe, efunda ama-letter sounds amasha. Nami ngokunjalo, uthande yiphi i-letter sound kuhambo luka-Alpha? Funda!